Abalandeli be-channel sesichazweni amaphupho, igama lami ngohlengiwe Sibongo Wambotho. Namhlanje nginesifiso sokuthi ngixoxe noma ngichaze ukuthi imaphi amaphupho ozowaphupha lapho uthola ukuthi khona abantu bakini baxoxela indaba eyenzeka, noma nje abasuke befisa ukuthi wena bakwazise ukuthi kuze kufika kulesi sigaba esenikusona nina kweyenzakalani ekuqaleni, yikuphi ofanele ukulungise ukuze uzokwazi ukuthi ungavimbekelwa noma ungavalekelwa izinto ongazazi impilo yakho ingayi phambili ngesimo sabantu abaphila ekuqaleni. Bazokukhombisa ngamaphi amaphupho bekuxoxela indaba-ke na. Number 1 nje mabefika kwena bazoba nento yokuthi sifuna ukukhombisa into ethize. Okusho ukuthini? Into eyenzeka, sifuna ukukhombisa into ethize. Usuyahamba uyazibona, usuyabona mhlawumbe ubona ngamaphupho uma konakala izinto ethize abafuna ukuyilungisa, okuyizona ezivimba ukuthi impilo yakho ibe ngconywana, ibe isimame, yabona. Uzophupha mhlawumbe uphupho wayilengisa, icala leli uzokutshengisa ukuthi ngilapha mina ngayilengisa ngesimo esinje. Uma uphupha amaphupho njengalawo abantu asebedlulile kodwa bekhombisa isimo sokuthi isaqhubeka noma bayayenza lento noma waphelela lapha. Ake ngisho ngabe wakutshengisa ukuthi wasuka wahamba waze wafika la, wase waphelela la, wazilengisa, usuke ekhombisa wena ukuthi icala lelo lonke livuke njengoba linje livukela mina, imina engiphambili kunina, njengoba ngenza lesi simo esinje, yonke lento isibuyela emuva kulaba abasuke besebephila ukuthi masisuke lesi simo ngoba ngafaka umndeni ehlazweni, ngazibulala. Umuntu akazibulali, wazibulala. Manje uyacela ukuthi lento ukuthi isuke ngoba yena qobo lwakhe uma ezithathe yena umphefumulo ngezandla zakhe, into embi lena. Ngisho nani neniphilayo iyanithinta ngoba manje sekufanele nenze njani, niyilungise le nto ngoba akulungi kahle njengoba elenga lapha, ingoba usamile namanje lapho akakwazi ukuqhubezelela nina izinto anichazele enizifunayo, anicelele kuNkulunkulu, anicelele nabantu basemakini ngoba wazibeka lapha, waphelela lapho, akaqhubekele nendlela yakhe. Kunjalo lithethiwe-ke lelo cala, uzoyiveza kanjalo-ke umuntu uzoxoxa indaba enjalo. Kuphinde futhi kuba ngabe kuthiwa ubona omunye ekhombisa uhamba uzibone usuzungena ejele, akukhombisa ukuthi mina ngila ngaphelela lana kuleli jele. Kusho ukuthi namanje usahleli lapha ejele, usuke secela ukuthi ngoba kuba khona bakwethu abantu abakanjalo, sokuthi umuntu ugcine esedlulela ejele, bona ahlale nje isikhathi egcine sehamba khona, noma mhlawumbe kuthiwa bezoshesha aphume, uthole ukuthi mhlawumbe kube khona isimo esithize senze ukuthi agcine sephelela khona-ke bakwethu. Labo bantu abakanjalo bafowethu bayalekelelwa, bahambe bakhiphe ejele. Uhamba umkhiphi nalo wayilengisa, uyahamba ufike umkhiphi intambo emqaleni ngendlela yakhona engathi uma ufisa ukubuza kuchazisa ukwenza kanjani. Ukhipha intambo nomunye futhi uphinde umkhiphe ejele, uma kuthi wadlulele ejele ukwazi ukuthi abuye lapha, ngoba uma kungakwenzekanga kwesinye isikhathi uthola ukuthi sekulokho kuba nabantu abangena emajele la ekhaya, sebengena emajele kanti iyakhulunywa, uyacela. Uma-ke seze wakutshengisa kusukumele ukwenza. Abanye bayazikhulumela asho ukuthi hayi mina ngisendaweni ethize, uma ningangikhiphi la ngizolilanda nonke nizolokhu niza lapha ejele. Thola isingane zabafana namantombazane ngene ejele kuyashintshwana bafowethu, yingoba kusuke kunalesi simo salabo bantu abadlule, bayakutshengisa kodwa bayakuxoxela-ke. Kuphinde futhi uthole ukuthi uzophupha umuntu ekukhombisa ethi uzobona la ngikhona mina. Ufike mhlawumbe uthi uyabona umuntu usemgodini wethoyilethe, mhlawumbe seyumkhulu nje, sekukhulile, uphakathi emgodini wethoyilethe, uvele phakathi emgodini wethoyilethe. Yini mhlawumbe ngenzeka ukuthi umntwana nanosi mhlawumbe labantwana uthole ukuthi omunye waphuphuma noma waphuphuma ngephutha kumama wakhe. Ziyahlupha-ke bakuthi into enjalo, njengoba kunamathoyilethe nje kanje, ngiyabona lawa aseyimasha khona lawa akudala. Sothi umuntu uyikhulula wase wasala umntwana lapho. Yonke leyo nto leyo iyahlupha. Sekufanele manje wenze njani? Njengoba elapha nizokhula uyothi ngolunye usuku uma seyaziveza ezinganeni ezithize, sekunokuhlupheka kodwa sekuze kwaba kuningi. Uma mhlawumbe wena uyazibuza ngihluphekile mina, izinto zami ayilungi, uyobe seyakuchazela ukuthi hayi mina ngangena lapha, angaze ngilande umuntu, akaze ngikhulule umuntu, ngiyacela-ke ungikhiphe laphayana, ngasala kusibani kanje, akutshengise nje sonke isimo. Uma kunalawo maphupho axoxa indaba kanjalo, isukumele leyo nto uyilungise bakwethu, ngoba ezinjalo nje izingozi ezinjalo ziyahlupha kakhulu, yabona. Kuningi ngabala kube kuningi, kodwa nje ngiqonda ukukutshela ukuthi abantu bakini uma bekukhombisa noma
imindeni yakini uma ikhombisa izinto ezenzeka kanjalo, zilungise ngoba leyo nto isuke izolekelela vele wena. Ukuphuma kwakhe laphana uzojabula. Akekho umuntu othanda ukuhlala endaweni enjani, ewumgodi wethoyilethi bakwethu kuze kube yisekupheleni. Kulungise ngoba usekucelile kuze kuzoba kuhle kwena, usuke sethembe wena ngaleyo ndlela-ke. Ngicela ukuthi okwanamhlanje ngime lapho, ngizophinde futhi ngibuye nezinye izincazelo ngokulandelayo. Ngiyabonga.